Sanibonani nonke, ey'ngane zakwethu uMakhosi nomkhulu uMakhosi, lo ndaba elixoxa ngofakazi noyigemegeme Mfungela. Bantu bakwethu, namhlanje umkhulu waseMakhosini ngithi nje before ngiqhubeke no-live lapho esengidistebheke kubona. Unoyigemegeme Mfungela, undaba elixoxa ngofakazi, ijaji elijaji isiminya sokugcina lithi uLakhisa Lakhemeza uthi please do make sure that you subscribe. Esikhathini samanje, subscribe, like and share the video kulaba abazoyidinga. Ngizokhuluma lana nge-spirituality noma ngomoya, izithunywa. Kancane nje ukuthi tap sazogxila kakhulu kulo live sekunesikhathi kahle. Kulo live odlule ngiphazamisekile iy'ngane zakwethu kakhulu. Ngiphazamisekile ngenxa yokufika kwey'guli sekumnyama. Noma bekuyilezi yakhathi. La iy'ngane zakwethu-ke ngifuna-ke sikubambe la. Kukhona lokukhuluma engifuna ukuthi bese siyakuqonda. Umuntu uma ngabe nikhona noma nibhekile emhlabeni, ningabantu bezithunywa, ningabantu bakamoya. Ngifuna-ke nazi lokhu. Ngokwesithunywa sikamoya, kunezindlela umuntu abonakala ngazo uma ngabe ejula esimeni samandla kamoya. Ngizithi thasi nje kokunye. Kodwa yazi ukuthi sonke isithunywa indlela esehlike ngayo noma umoya la wehlike khona. Ukuthi ukwehlikele usemanzini, kuthandaza, ukukhuleka kade ufastile esizibeni noma ukwehlikele usentabeni. Ngiyazi abaningi esikhathini samanje kabayazi leyo nto, ukwehlika kwengilozi esentabeni, ukwehlika kwesithunywa esemanzini, ukwehlika kwesithunywa esemanzini. Kuthiwa umuntu wehlikelwe umoya. Waqala waba namandla okubholofitha, waba namandla okubona izindaba zabantu, waqala wehlikelwe ama-spirit of healing, nayo yonke leyo nto. Noma futhi waba namandla okuthi abone nje ngendlela asuke eboniswa ngayo, diphenda ukuthi ukuyiphi i-level ngale nkathi umfica umoya ukwazi ukumphakamisa. Umoya kuya-evolve-a, yenza sure wazi ukuthi umoya ngasonke isikhathi noma izithunywa kuba ney'khathi la evolve-a khona with the power of destruction and death kuwena. Kukhona izinto ezidinga ukuthi kuvuke ubutho esithunyweni sakho samandla, amanzi, noma kuvuke izinkinga ezithizeni ezingqinamba ezizothatha zikuthathe wena bese ziyakubeka ezingeni elithize. Bathi ngobilungu wonke umoya noma zonke iy'thunywa ziza ne-power of destruction ethize. Ukuze uqonde ama-challenges kamoya, yiba umuntu okwazi uku-accept-a everything. Ingakho ngiyaye ngithi mina ngiyaye ngifune ukuthi abantu laba abanye beni bayasondela, kodwa-ke bambalwa abantu abasondelayo ukuzofuna ukufundiswa. Ikakhulu lapho umuntu osuke uzothathwa uthi mkhulu ngizokhula mhlasimbe ngizithunywa. Abanenhlahla-ke kakhulu-ke ilaba abadlula ekuthwaseni straight, laba basuke bezothwasa ngokwedlozi ngoba bayithatha yonke into. Nawe usey'thunyweni, umuntu ngiyakwazi ukumlola ukuthi okay, esithunyweni sakhe sihamba sifikephi. Kodwa-ke kukhona izikhathi ezinzima ungazibalekile futhi ungavumi ukuba a one-sided person. Yiba a proper thinker okwaziyo ukulalela umuntu owembethwe izithunywa zamabutho, izithunywa lezi zempi. Njengabantu baseJerikho, baningi abantu abasabayo ingilozi zabantu baseJerikho, kodwa ingilozi yamabutho ney'thunywa ezithize ezinamandla. Abanye bayesaba engilozini eziyona uma ngabe kukhona abantu, kuvuka umuntu sevuka lo moya osuke ufuna ukuluma abantu. Kuvuka kubuya leya nto leya ngilozi noma leya nto yalabantu ukuthi uma ngabe kukhona abantu abaphiwe le nto isithunywa lesi sokufukutha, ukukhipha izinto ezimbi emzimbeni.
Lokho kuyi-evolving kamoya uma ngabe usubuyela ngapha ngabe usey'thunyweni lokulumana abantu uthole ukuthi uyaloywa. Kodwa ngenxa yokuthi abantu abaqondi sebakuthatha njengokuthi bayahlukunyezwa. Okufana nakho ukushawa into ethize, there is a power and a healing esuke ikhona la kumuntu. Ngizokutshela nje mina kuyenzeka uma ngabe ngizombathwa leso sithunywa esisuke sinamandla kanjalo. Uthole ukuthi umzimba wonke uyabanda kodwa izandla zami ngiyazizwa zivutha njengomlilo. Kwesinye isikhathi uyovutha ngisho iy'nyawo zivuthe njengomlilo. And futhi there are some visions engeke ngize ngiwachaza asuke enzeka ngalezo y'khathi. Ubone ingilozi yakho idilika njengonyazi linamandla nokunyazima kuvona izinto ey'thize eziyizimfihlakalo. Kodwa-ke sisazoyibamba kakhulu ku-live. Ku-live-weni ngiyanimema ukuthi yenilokhuzana. It's either ngizoyithatha kusasa uma nje ngiqeda abantu engizobe ngibasebenza ngozingane zakwethu njengoba nje nesengithi kusasa namhlanje njengoba sekuyisabatha nje. Sizoyibamba kakhulu ngoba le video ngizoyiphosta nje manje bangiqeda ukuyilokhuzana. Ake niyibambe kakhulu le nkulumo bese niyayithola ukuthi niyibambe ibe abantu abazothola ukuthi bekwazi ukukhula. Whether uphiwe ingilozi yamandla omlilo, kufana nokuthi abantu kukhona lento yokuthi abantu bengakholelwa ekuthenini umuntu ibhayi mhlasimbe liyasiza entweni ethize. Be able ngona kwethu uku-evolve-a. Wazi ukuthi nxa ngabe uphiwe nasey'khalini, iy'khali lezi zikamoya. Iy'khali zikamoya kukhona abantu abangayiqondi ukuthi ziba kanjani. Khona iy'khali ezi-by nature zi-connect-a nohlobo oluthize lwezambatho. Kodwa uthole ukuthi kwesinye isikhathi unikezwa ngenxa yokuthi usuke unikezwe kuthiwa bamba la. Uma uwumuntu ongakhuli ngokukamoya uyaye usale. Ugcine uhlale esikhathini esisodwa. Yento ebanga ukuthi esikhathini esiningi ngalesi khathi engilozini yey'thunywa zenkolo laphana kwaZion. Kube khona abantu othola ukuthi sekuyahlukana kube khona into ekuthiwa uZion 2, uZion 2 noma ubani. Njengoba amabandla nabantu banoqembuka. Ingenxa yokuthi kukhona abantu abangavumi uku-evolve-a. Uhamba kwaba khona abantu abangavumi ukwazi ukwamukela umngoma ngenxa yokupheyinteka kabi kwezangoma. Kepha-ke nalapho kusuke kuwukulwa komoya nanokuthi niyabantu anifuni ukuvuma nokulalela isisumoya. Omunye umuntu uyathi njengoba nakhu ngisalalelwa abantu bayangizwa uma ngenza into yami. Bese ey'tshela ukuthi ekugcineni nilekha i-information very powerful nokukhula esimeni samandla kamoya. Le nto iyanilimaza kakhulu ningabantu. So-ke ake nizibambe, grab i-information ngendlela ekuyiyona. Uthi uma uyihlaziya ngokomqondo wakho bese uba nesikhathi. Njengoba ngeke ngithi thengani mhlasimbe nithole isikhathi sokuthi uba imemba la on my YouTube channel. Make sure ukuthi uyakwazi ukuthi uxhase lokho ukuze nami ngiyokwazi uma ngikuthatha bese ngiyakhululeka ngoba ziningi ezinye izinto ungabe umuntu uyaziveza noma ethola isikhathi. Kodwa isikhathi esiningi suke safuna ukuxazulula izinto. Kodwa-ke sibuye lapha. Ngifuna ukuthi-ke sibe la. Ukubamba kwakho nokudilika kwamoya. Kukhona amajazi abanye abantu angavumi kubona. Kuyenzeka ijazi lemnyama alivumi kuwena but up to a certain point, a certain time seliyavuma. Ingenxa yokuthini seku-evolve-a umoya wakho. Kukhona abantu abaphiwe ingwe le egolden ntontoni akungavumi ukuthi embathe enye ingwe. Kukhona abantu uthola ukuthi yazi manje esikhathini samanje uthola ukuthi abantu sembathiswa ingwe ethize noma aboniswe lezi iy'ndwangu zezingwe. Ungobumoya ufuna ukuzama ukum-adaptisa nokuthwebula isimo esithize sezinto ey'thize. So wena uma kuphuma isiprofitho kuthiwa na ujazi omnyama ubamba. Musa ukulokhuzana ukuvama ukuthi i-knowledge ngendlela osungaphi ngoba kungenzeka ukuthi isithunywa sifike siyama bese sizokukhombisa okuthize. Umoya-ke kanje ngane zakwethu. La kuvela khona umoya nxa ngabe wazi ebumnyameni kuye kuvela ukukhanya. Bese kuthi ekukhanyeni kuyaye kulandele isikhathi sobumnyama. uNkulunkulu umoya ophilayo uyakwazi uku-adapter kuzo zonke izimo zikamoya.
zonke izimo emhlabeni nxa uphila wena okwakho ukuthi ufunde nawe ukwazi uku-evolve ukhule ube deeper. And please make sure ukuthi unomoya wakho wherever you are. Funda phela ukwazi ukuthi ukhulumise umoya noma ulawule umoya. Ungathi kukhona umuntu okuphosa ngamabutho amabi ewathumela kabi ukuthi ezokwenzeni. Ufuna ukwazi ukuwaphendula. Athi uma bekuphosela ngey'poki, bekuphosela ngey'lwane, ukwazi ukuziphendula, sibuyele emuva. Ukhulume naso ukuthi yiphi icala lakho. Ngaphandle koma uvele wonile-ke vele siyokuthi banamandla uvele ukuthena sikwenze lokhu wenzile. Ngoba le nto imoya kaNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma ufike nawe. Uma ikufica ikubona ukuthi wembethwe ngempela, you are able ukuthi uconnect. Yehluleka ngisho ukwazi ukutshontsha ngoba kukhona lesidala nawe into evuka bese iyasho ukuthi khona into ezakabe kuthiwa bamba into ewukuthi nokuthi nokuthi. Noma kuthiwa yenza umthandazo, omunye kuthiwa akaguqa athandaze, omunye kuthiwa akaguquke enza into ewukuthi nokuthi. So ake sifunde le nto engenza ukuthi kusekuningi engisazokubamba noma engisazofuna ukuthi bese siyakhuluma kakhulu. Sizijwayeze kakhulu ukuya emanzini, ukhuleke entabeni, ukukhuleka ezimpophomeni, ukukhuleka be able ukufana nabantu. If you be able ukuthi ufunde noma ubone laphana kulezi ndawo zama-movies ko-Nigeria kuphi nabanye abaye behamba amazwe, kukhona lapha abantu abakwazi ukukhulumisa umoya endaweni esuyidabu nasexhaphozini elincane, afike enze imigilingwane athi la kuhlala abantu abathize, ngoba lowo muntu usuke ese-deeply and strong, powerfully ngokwamandla kamoya. Akudingi omunye uhlala phansi. Ngakho eZiyoni kwake kuthatha kuthiwa sondelana amanzi, ngoba labo bantu bakwazi ukukhuluma namanzi. Summon the spirit by yourself, kuwena egazini nasenyameni. That's why umoya uma ufika kumuntu kufanele uzwakale kuwena la emthanjeni yegazi lakho, emathanjeni nakuwena, uzuzwakale nakuma-aerials akho, uzwe kuhlasimula umzimba, kuphubuke iy'boya zonke kusukela kobhozo ey'nyaweni kuyofika phezulu, noma kuqale phezulu kuyofika kuphi, noma uzwe kwenzeka izinto ey'thize. Ake siyibambe le nto engenza ukuthi angazi noma niyangizwa yena. Emajazini noma uphiwe elihlaza, eliphinki, elibomvu, elinjani njani, kodwa funda uku-evolve ngomoya wakho. Funda kuleso siphiwo esincane esikhona osiphiweyo. Ungahlali uthi mina nje ngizey'thunyweni zamanzi ngisho noma usuthunywa entabeni. Ungasabi ukushona entabeni, ungasabi. Into enenza ningakwazi ukuyezenza lezi zinto, nisaba uku-evolve. Anikwazi ukuqhubekela phambili nokukhonjiswa ezinye izinto. Kufanele nibuyise lesithunzi sokwesabeka ngelinye lamalanga, sokwazi ukusamona ama-spirit athize, athi uma ngabe umuntu ethi ukucasulile nangempela kube khona into emehlakalayo. Ungabi nokudawutha, ube umuntu okwazi ukuthi ujule usamona. Ungabi umuntu kuphela ovamise futhi ukusamona ama-spirits uma ngabe kuphela kukhona into embi eyenziwa umuntu kuwo. Awukwazi futhi nokusamona ama-spirits in order to heal, in order to attract imali, umcebo, noku-attract-a i-wealth, in order to fight any times and any kinds of spirits. Ngelinye lamalanga ukwazi ukuthatha lo mlotha wakini ukhulumise namanzi, noma ukhulumise amanzi ewodwa, uthi akuma umoya manje ume nangempela ukulalele. Ukwazi ukuthi kube khona izinto ezenzekalayo besides ukuthi uzuze uthinta umuntu. Yini ukuthola ukuthi imvelo kaNkulunkulu, amanzi ayakwazi ukuhlangana ney'hlahla, ayakwazi ukuhlangana ney'hlahla abesehlathini, abesemaxhaphozini, noma ulwandle luyohlangana namanzi omfula, lihlangane ney'hlathi nani nani. Kukhona amanzi aqhumuke ey'ntabeni kuphi, kodwa wena uthi wena awufuni umuthi, awuyifuni into ethize. Ngiqonda ukuthi njalo uma uzongizwa awukhule ubheka, sisho ukuthi kulapho osukumiswe khona, kodwa umoya uya-evolve futhi angeke uhlale isikhathi eside usentweni eyodwa. Fune kumoya wakho uma ngabe uwazi ukuthi unengilozi yokukhuleka, ayikwazi ukuthi kusize amandla
ukwazi ukuzila izimpi ngale ndlela noma kuthiwa sekunzima. Uma ukuthi umiwe ukuphathisa ngendlela yokuthi uthinte amakhubalo, awulikhulumise nje ikhubalo kakhulu. Kuye kwahamba umoya waze wa-evolve kakhulu ey'khathini zamanje, kwaze kwafika la abantu sebemiselwa khona izinto ey'thize noma amabutho nezizwe nani nani. Lezo izinto umoya lapho usuke usujule khona kakhulu, usu-evolve no-adapte ey'khathini ey'thize. Kodwa into ebaluleke kakhulu kukho konke enisuke ninakho emoyeni, be able to summon the spirits. Be able to know, gather i-knowledge ngendlela eyiyo. Ngithemba ukuthi siyezwakala ey'ngane zakwethu. Niyibambisise le nkulumo, izawukusiza ngelinye lamalanga, izakuthatha ikubeke esitejini esiya phambili. Ungavalelwa ukuthi mina ngiyisayoni, angizukuvuma ukuthi kube khona isangoma esifikayo. Uma ukuthi umuntu uyambuleleka, uma kuwukuthi kufika uhlanya noma kufika into ethize, siyeke lezi nhlanyana ey'daka umuntu esezafika ngoba nakhu zazi ukuthi uhlalaphi uma ngabe wenza umsebenzi bese zizokhuluma iy'ndaba zangakini. Noma abanye benu kufana nale ndlela yokuthi abantu bethi hhayi mina umuntu ngize ngikwazi ukuyohlola umuntu oseduze noma kanjani njani. Ukuhlola ungahlola noma ngaphi. Umuntu uma ngabe ekwazi ukuhlola, akwazi ukuhlola lezi zinto osuke uzijwayele nasuke kubona zenzeka kini noma kwakho. Ubamba into nale ongayazi. Kuphela uma ngabe uzohlola ezothi ufuna ikhambi. Kukhona abantu abahlola beze bethi khona into ethize nethize kufanele uyenze. Qala uyenze leyo nto bese uyalinda ubone ukuthi wenze njani. Kodwa uma ufuna ukuzohlola uhlolo olukhukhula ngoqo yonke into yakho ukuthi nje manje ngifuna ukuthi ngihlole ngazi izinto ngempilo yami. Ayikho into engifuna ukuthi ngempela ungayiphengululi. Akuphengululele bese ngihlala phansi usuyazi. Awuthi ukuthi uzokhokha iy'mali ey'ngaka ukhokhele ukuhlola, ujike futhi uphume ungaphethe lutho. Futhi-ke bese niyawuyeka lo mkhuba wokuthi kube lapho abantu abezama ukuthi babe abantu, Nkosi yami, asebezokhipha izinto ney'mali zibe ncane ngale ndlela yokuthi abesezokwazi uku-adapta nokuphila esikhathini samanje. Okay, right, siyiyeke-ke lokho ngoba kuzoba enye i-topic ne-debate okufanele siyibambe ilanga. Khulani ngomoya. Umuntu umbethwe ingilozi yamandla, ingilozi kaNomkhubulwane, ingilozi yemvula, ingilozi ekwazi ukusamona imvula, ekwazi ukubuyisa ukubalela ilanga. Ingilozi yamandla ethi uma kusuka umbethe amandla akho, kusuka iy'phepho, kusuka iy'shingishane, umbathe noma kushaye imbane nani nani. Baningi abantu namanje ubungathi uyabuza abakaze bayibona into ekanjalo. Baningi abantu ababethi bathi bayokhuleka kwangavela ngisho uthingo, bangabonakala ngisho into ethize. Hhayi lezi zinto ey'njalo, kukhona into ethi uma ivela kuyinto kamoya ongakwazi ukuyichaza. Kodwa nithi uma nihlangene niyizinsizi zikamoya bese kuyezwakala. Nilingise izayoni, seyizayoni zangempela. Zisabambe ekuthenini umuntu. Namanje basekhona abantu abenze njalo. Nedi abantu sebakhona baba ne-pride yokungafuni ukuhlangana nabanye abantu, yokungafuni ukubambisana nokukhulekisana. Iningi into okufanele niyithathe niyibheke, zingane zakwethu. Ungabi one-sided person. Ungabi bukhali njengombese, fana nenkemba nxazonke. Iba umuntu okwazi uku-evolve, asho njalo amazwi ami. Ukwazi ukukhula kukamoya. Ufike ebangeni lokuthi uma kuthiwa mbatha ijazi elithize noma thandaza namhlanje uphethe isikhali, uphethe umbese noma uphethe umkhonto. Nifica amaJerikho kwesinye isikhathi abanye balenga imbese, balenga into ethize, kusuke kuyingilozi ethize. Wena kuthiwa bheka emsamo ubambe amakhandlela athize nathize bese uphathe umkhonto wakho noma uphathe isizenze noma uphathe imbazo noma uwenze njani njani.
ngoba kusuke kuvuka iy'ngilozi yimpi, kusuke kuvuka izinto ey'thize ey'funa ukuthi zilwe nobubi empilweni yakho, noma welwela isimo esithize emndenini. Futhi ngicanda ukuthi nikubheke lokhu, ukuhlonipha nokubheka abantu abasuke umoya wehlikela kubona uma ngabe nikhona ekhaya. Ningavami ukucindezela abantu bakamoya. Uma ngabe kukhona into edilikayo ekhayeni, ake kube ukuthi kuyathandaza, niye kulesi sikhathi ukuthi uma nithandaza, nithandaze o-2 minutes ey'nkonzweni emabandleni. Khona nje abaye sengathi ngingayeka nanokuthi ngike ngibavakashele ngenxa yokuthini, angikwazi ukuthi uma ngizokhonza u-2 hours ngiyisayoni noma ngizokhonza u-3 hours. Kube umuntu ungakwazi. Usuku lokukhonza malinikele kuThixo, kukhulekiswe abantu, kudazuluke, kuqaqeke iy'thunywa zabantu, ziqaqeke, kuzwakale ukuthi hayi khona, yabo, kuyaqaqeka manje, kukhona into evulekayo kumuntu aze aphume esesindile. Hhayi lokhu ukuthi nje sizothandaza sizohlangana wanya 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 sekuphelile. Noma uthi ukuthandaza ekhaya, ungakufosi futhi ukuthandaza. Uma kukhona okungavumi, uzame ukushintsha indlela yokuhlabelela. Omunye ukuhlabelela kuyawuvuka ukuhlabelela kokhokho bakho. Omunye uthi ehleli kuvane kuvuke isangoma sakubo sithi hlabe umhlabe othize. Bese kuvane kuqaqeke into ethize kudilike umthetho. Omunye kuvuke ukuthi akashaye imvunge noma ashaye imvunge ethize. Ukhona imvunge yomvumo kaZiyoni, kukhona imvunge yey'ngoma zesiZulu noma zamandla, lezi ezisuke zizokwembatha. Niyibambe le nto y'ngane zakwethu, niwujulele ngoba umoya ujulile kakhulu. Ukwazi ukuthi umoya wakho uma ngabe wembethwe amandla engilozi yomlilo, amandla engilozi yeyiphepho, yey'shingishane zomoya. Abanye nje bayasho shingishane zomoya, uma kuthiwa ziyafika iy'shingishane zomoya, abasazi benze njani, sebeyasaba, sebeyatatazela, sebeyitwetwe. Yeyi, khulani y'ngane zakwethu, niyibambe le nto kamoya. Abanye